Ngahlala ngingajoli, waqhubeka manje usejola nomunye umuntu, useyabhema izinto ebengazenzi, uyabhema, uyaphuza, unanokulala nasestradini mesedakiwe kakhulu abantu bayangitshela. Nokuthi ngoba ngangidine la ukuthi ngoba ayikho ukuthi bengingasakuthandi, bengikuthanda kuphela bengisadinwe yileya nto yokuthi saphula isivumelwano esasivumelene ngaso. Ingakho ngibalelela ngifuna ukuthi silungise izinto. Ngiyakuzwa. Iminyaka emingaka pho? Ngoba phela mina ngabona ukuthi wena uma ngikhuluma nawe usanginaki. Uthi hhayi kushuthi awusangifuni okanye ngikuphoxile ngendlela engenza ngayo. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV. Ngiphinde nginamukele kulona lolu hlelo lolu. So today sivakashele-ke usisi. Soke sixoxe nje naye kabanzi sizwe ukuthi yini asiphathele yona. Sabona kanjani? Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi khona nesibongo nala siwakhona. Iminathi Ngezana. Ngisuka eMlazi Kavi. Amakhaya wakho kephi? Eastern Cape. Alright. Ngicela uzivele hlala phezu kodaba ungichazele ukuthi why ukhethile ukufika kule show namhlanje. Ngibhalele leshumi ngoba ngifuna ukuthi bengisize ngomuntu wami. Besithandana nomuntu wami wangi-break-a 2024. Bengina 17. Okay. Manje emva kwalokho ngamdinelwa-ke ngokuthi sasivumelene ngokuthi uzolinda ngize ngibe na 21. Okay. Wangakwazi ukulinda. Ngadina lokho manje ngamdinelwa ngamkhulumisa. Ngahlala ngingajoli, waqhubeka manje usejola nomunye umuntu, useyabhema izinto ebengazenzi, uyabhema, uyaphuza, unanokulala nasestradini mesedakiwe kakhulu abantu bayangitshela. Okay. Manje ngibalelela ngizocela usizo. Okay. Mana-ke wena yini lo ufuna ukusizakala ngayo kahle kahle? Ufuna ukubuyela kuyena noma ufuna ukusiza nje isimo sempilo sakhe njengoba uthi usegxile kakhulu kuy'dakamizwa? Ngifuna ukusiza isimo sempilo yakhe nokuthi silungise izinto. Ngangamdinelwa ngoba ngingasamthandi. Phela nje ngangicikwe yilokhu ukuthi saphula isivumelwano esasivumelene ngaso. Oh, okay. Umuntu kanjani yena? Umuntu o-right, onomoya ophansi. U-right nje. Okay. Ithi simlando khona sikwazi ukukhulumisana naye? Yebo. Ngicela usambiselane. Sabona kanjani? Ngiyabona njani sibaba? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo la usukhona. Mina ngu-Asonele ngwasemantosini. Uba? Asonele ngwantosini. Asonele? Okay. Uyamazi usingihleli naye? Ngiyamazi. Umazi kanjani? Zasitshole iminyaka eyadlulayo. Okay. Unesifiso-ke sokuthi akhulume nawe. So ngicela uphe isikhathi sakho umlaleli uthi ufisa ukuthini. Ngicela ukukhulumisana naye. Yebo. Ngibhalele la ka-Black Life TV ukuthi bengisize ngale ndaba yakho ukuthi emveni kokuthi sixabane sobabili, wena ugcine sowumuntu osebenzisa idakamizwa, ophuza njalo waze waphelelwa nawo umsebenzi, ongasayinakile impilo yakhe. Nokuthi ngoba ngangidine la ukuthi ngoba ayikho ukuthi bengingasakuthandi, bengikuthanda kuphela bengisadinwe yileya nto yokuthi saphula isivumelwano esasivumelene ngaso. Ingakho ngibalelela ngifuna ukuthi silungise izinto. Ngiyakuzwa. Iminyaka emingaka pho? Ngoba phela mina ngabona ukuthi wena uma ngikhuluma nawe usanginaki.
Ngithi hhayi kusho ukuthi awusangifuni kanye ngikuphoxile ngendlela engenza ngayo. Bengisadiniwe, bengisafuna kube nesikhathi nje bengithi ngabe uzoqhubeka undicenga size sibe right. Bengingazi ukuthi uzogcina usu-give up usuthola omunye umuntu ngaphandle kwami. Hhayi ngiyakuzwa ngiyakuzwa. Manje-ke uthi usadinga ufuna ngikuncenge. Yebo. Iminyaka emingapho ufuna uncenga wonke 3 years waphela wonke. Waphela ngiloko ngincenga mina unyaka wonke phambi waphela ngiloko ngincenga phela ngibuyela ngakuwena wena ungafuni ukunginaka. Wakwenze njani? Bengisadiniwe sonke lesi sikhathi angikaze ngijole nomunye umuntu. Lokho nje ngajola nawe. Ngagcina ngawe angikaze ngathandana nomunye umuntu. Bengilindile nje ukuthi size sibe right. Nami ngize ngixole ngoba ziningi izinto ezingiphuthile. Ngayeka umhlanga ngendaba yakho ngoba kade ngihamba emhlangeni. Yabo kuningi nje ngagcina engikuyekileyo ngoba savumelana ngokuthi sizozenza ezinye izinto uma sengina 21. Manje nje nasekhaya ngiphuthwe izinto ey'ningi ebengibekelwe zona ekhaya ukuthi uma kufikile u-21 ngisayintombi. Ezinye bekuthiwe ngizozenzela ngeke ngisazenzela ngoba sengipholile umthetho ekhaya. Ngiyakuzwa. Kunzima-ke le nto ngoba phela mina bese ngi-move on phela mina ngase ngiy'tshela ukuthi awusangithandi yabo. Ngihamba ngiyofuna abantu abangithandayo-ke yabo. Bona nami bengisakuthanda ngeqinisweni bengisakuthanda kakhulu yabo. Kodwa manje ngase ngiy'tshela ukuthi hhayi kushuthi angithandi umuntu ongangithandi mina. Ngcono ngithi ngiqhubeke nempilo-ke yabo. Kodwa phela uma ukhuluma kanjena ngiyakuzwa yabo. Ngiyakuzwa. So uthini-ke njengoba uthi usu-move on usunomunye umuntu omusha? Uma ubona umuntu wakho owawukade umthanda ebuya kanje. Sami yangijabulisa kakhulu le nto engiyizwayo yabo. Ngoba ngangimthanda nyani nami ngangibhekela umshado la kuyena. Ukuthi one day mhlawumbe sogqoka ilokhu emhlophe mina ngigqoke isuti sishade sobabili sibe nabantwana siphile nje impilo emnandi. Manje ngabona ukuthi hhayi yena akaboni kanjalo mina ngibona ngenye indlela nakubona ngenye indlela. Okay. Kodwa ngiyamuzwa ngale ndlela ngoba phela nami ebesekhona la enhlizweni yami bengisamthanda. Uyasebenza? Hhayi ngisasebenzi manje ngangisebenza. Oh. So mhlambe usey'nhlelweni zokubheka umsebenzi or uyihlalele nje? Hhayi mina ngisazamazama. Okay, so if uyawuthola uzokwenza izinto e-right ngendlela e-right kubo kubazali bakhe. Angizokwenza kanjani ngoba nami kahle ngimthembise kanjalo vele ukuthi iyona ndlela engizokwenza ngayo leyo. Okay, lo othandana naye manje? Ngoba phela lona engithandana naye manje ase ngichitha nje nami ase ngine-stress nami ngazi ukuthi angenzeni yabo. Okay. Ngidinga nje umuntu ongakhona eduze kwami nami ozongithanda okanye mhlampe. Kodwa ngoba vele naye ngamtshela phela ukuthi benginomuntu qha njena ukuthi-ke saxabana kwenzeka ngendlela ekwenzeka ngayo kodwa bengisamthanda kodwa-ke manje move on kusho ukuthi phela ngibuye ngikhulume naye futhi qhubeke nomuntu wami engangihle ngimthanda. Uyamazi ukuthi uyakwamukela? Yebo ngiyamuzwa. Ufila kanjani? Kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Bengingalindele ukuthi lapho uzovuma kalula ukuthi ngibuyele empilweni yakhe njengoba esenomuntu athandana naye. Okay. So-ke mhlambe yini nje umthembisa yona esayidini lakho ukuthi nizoba right ngayo i-relationship mase niqhubeka nayo? Ngifuna ukuthi siqhubeke senze iqiniso sobabili njengasekuqaleni. Naye angithembisa ukuthi uzoyeka lezi zinto azenzayo azame umsebenzi abe right njengasekuqaleni nami ngizomsiza ngalokho. Okay, before esadini lakho ukuthi uzihluphile
wabhalela kule show efuna ukukhuluma nawe, kusho ukuthini lokho kuwena? And i-relationship mase iqhubeka, yini ongamthembisa yona ukuthi uzomenzela yona? Mhlambe nawe isimo mesizivuma ngakuwena, usuthole umsebenzi, usu-right, igama nje ongamnikeza lona alethembe njengomuntu othi uyamamukela back. Sisiwami lento lena ingijabulise kakhulu le ngiyibona manje yabo. Ukuthi bese ngasayixeleka ukuthi into engaphinde yenzeke. Kodwa into engase ngisho kuyena mina ukuthi isinqumo esisithathile ngizosigcina kuhleli sikhona kumina. Ngeke ngize ngikhohlwe. Noma ngathi akwenzekalani. Lokho nginayo sobabili nje. Isithembiso siyagcina. Isithembiso siyagcinwa. Siyafezwa. So ngikulindeleke ukuthi uwenze ngendlela omthembisa ngayo. Bathi ngiyabonga kakhulu ukuthi ufikile kwi-show, ngiyabonga ukuthi usihloniphile, wasilalela ukuthi sithini. Mbuka lapha ekhaya, uyazibonela nawe ukuthi kuhambe kanjani. Asinqatshwanga-ke isicelo, so ngiyathemba ukuthi ekuhambeni nesikhathi mhlambe bese kuhlanganile naye esayidini lakhe uzokwenza kahle njengoba ethembisa nje njengamanje. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.